kaSizwe ntwana sabalanda round 2 ke sesifana namafiyelesi ke So bafethi uphi ugeri othanda ukulala edliwa abafana? specific Yini uthanda udliwa abafana kakhulu? Yini uthanda isende? Ipipi. Ngelo yamasifika le. Phela vele sibe sazibuza. abaphuma ngabambanga Makangena, wena sekafuna ukulisana nami. Uthi kanti wena uyenzani intombi yami? Uyabona ukuthi mina sengiyamshaya uthi mina ngibulala ikuku yakhe. Asho ubanyakhe. Asho okay Isa. Wayefuna ukuyibulala wayefuna utshaya inyama. asazi seka Mandaba athi kulo ngicela uyekelela ngidlalela khona ntwana Ntwana ngamtshela ukuthi nami ngashelwa njengawe ntombi. Ngashelwa njengawe nami ngaqoma ngoba ngangithandile. Ziyathatha mbukeli we back again with another epic episode bafethu ngihamba la mamo girls. So bafethu ngihamba lo Ntombi kalimeke the one. pretty buhle Sure. it's short Hi lezo mbukeli njengoba libona ukuthi bahle bafethu ziyathatha the beautiful young ladies but we're still going on. So guys kwenzakalani ngendaba eka short yehani yase end. Ntwana nelogela unamanga makathi thina yena wayedaka wayengadawanga wayesober ntwana Umuntu owayedakiwela yimi. mina wayebambe Pauline mina ntwana. nentombi kaSlizi mina cause ushathani ngamuze ethi asipapake ntwana mina ngamlanda ngamshaya ntwana manje Sasifuna ukungena ngaphedi ntwana Esipusha etoilet wena. Badosa umngani wami inwele untombi kaSlizi ntwana sabalanda round 2 ke sesifana namafiyelesi ke Sasha uValensha wabalekele hospital Esibhedlela ntwana. Asho makube right ntwana yami. and uyakala uqamba manguthi sikulande mewusoba wena shothani ngoba ngiza kudinda So my guys lalilwelanga kwauhambe njani kuze kuliwe kwauqale njani? Asipusha toilet ntwana mina ngathi ngichama nesasidakile ngathi ngisichama mesithopha kushuthi uValensha waphusha untombi kaSlizi wathi emphusha untombi mina ngathi ntwana uyamiyeka logele kuphusha wathi ushululu ntwana untombi kaSlizi wathi hey ntwana hey mina ngimnyeki ntwana kosa sibamba samshaya abamflethi washuta sokulate ushululu sengamshayile uValensha indaba lapha ya ivideo yabo bayiqala ushululu like sebamshaya salanda umntana lo wase Pride ke umngani waboValensha ntwana shuthi masimlanda kanjalo samshaya sasasibonise abobani aboValensha ukuthi bahlala kuphi ngoba besingakwazi sabalanda ntwana sabayenzani Alezo mbukeli ziyathatha but we still going on. So bafethu like why wavuma ntwana ukuthi uKiros Ncoja ekushaya ngestina ku It's Your Boy Pura ntwana wava njani sure izuthi ke ntwana ntwana mina ngimanyele ke ngijela no It's Your Boy Pura ntwana sithi mesijela kanjalo ngiyabona uganya ntwana ngongifake kubhaye manje khamba yabo uthi hayi ngizokufaka ntwana ibhetri engena ntontoni ifoni engena lapheshi okay mekanjalo ngiyabona mani ntwana sekafake uKiros Ncoja kubhaye mina ngicelile izwa mara bengena ndaba naye cause yabona ntwana so kwaba indaba nje yayisiphelele emoyeni kanjalo ngoba vele babengekho serious lo munye bekahlale Soweto lo munye uhlala ntwana yabona nawo mara yena bengimthanda shemnye ngiqamba amanga wena shemfatela blind shembela ngiyazi lokho ngiyakwazi big time. Alezo bafethu siyathatha mbukeli but we still going on bafethu don't forget to subscribe bafethu so bafethu la like lamshayelani uIsabani Hani bafethu like
kwahamba njani because amahemhem bathi wabonakala sekhala bafethu shuthi u-abi ntwana Ascream yintwana Ntwana. yakhe. Shuthi u-abi vele mesiyola uyobela ufiyele sapi mesiyola uyangibiza nami engiyola ngiyambiza shuthi ugelwa sithuka-ke kuma-comment besikulive ugel sithuka shuthi u-abi bengangafuni ukuthi ugel ayekele ukuza cause bekafuna ukumshaya mntwana wacela mina uthi ntwana texta logele kuma-comment umtshela ukuthi ntwana woza mina ngizokusiza ugeli-ke nayo isabhanihani ngokuyelele wabuya lapho akamazi lapha ngimazi masifika sesiyamshaya ntwana samdabulela iskipa bese-ke after lapho-ke sekaqala ugekhola ntwana simshaya so maye lamshaya into ebuhlungu wafa mina ngangekho makafeli ivideo wascreama umntwana abantu nesikipa sidabukile ntwana cabanga idabula yimi engasidabula ngiyaxolisa alezo bafethu sesizambukile but we still going down so like pretty buhle kwahamba njani mfethu phakathi kwakho le ntombi kaSlizi mfethu ntwana leyo Vele kusho mina ne noma Pricado okay kusho untombi kaSlizi noma Pricado babajwala yabo kusho kwafika mina ke uma Pricado wafocusa kimi yabo my focusa kimi afere kube mnandi kanjani ntwana sigroove angazi bekunini la esahamba khona ntwana masifike flex ifere ugel ubuhamba no ubani untombi kaJayivani ya untombi vele mina umngani wami ayike vele ntwana abantu ayabakhe ya so mntwana mangithola kanjalo noma Pricado sihambe siye groove seflex ugel angitshela ukuthi ayintwana angeke silwele uma Pricado ngithathe yabo ngisho nami next day ntwana ntwana ngithi ayifere mina ngimlweli yabo mara njengoba sowushilo afere ngizomthatha angazi bekunini emalangeni yabo sahamba sayoshuta noma Pricado masibuye ukuyoshuta ntwana ne vele sihlangana nabo endleleni Mina bengekho e-Jewel City ntwana lapho bawuqhi mina ngiwani ngihamba noma Pricado no Danger no u-Atral Danger ayivele okay kusho uma Pricado yazi yena abhayize ngani abhayize ngokutshela untombi ubani shulu kaSlizi uJayivani ba untombi kaSlizi atshele untombi kaSlizi ukuthi ayi mina nobuhle sibuye kuyoshuta yabo ayi ugel akwate yabo akwatela ukuthi mina noma Pricado sishutile akwate ukugela ngishenye mpama mangithi ngiyambuyisela buyele emuva yabo baze lo guys Jazzy Q bangibaka ntwana lo wamshange phaka so lo wapaka lo bakuthi phaka ngitshele ntwana ne yazi masifika lapha endiyabona lapha ngemuva kwe-JPI masifika lapho ntwana sakhipha namawigi fere mina nontombi kaSlizi yabo ubelifaka amawiki sakhiphana ntwana sakhiphana fere yabo ayi uma Pricado uyabaleka cabanga uyayishiya lapho ngize naye usabona vele ntwana bayathandana mina kahleza ngitshela vele bayathandana sikho lapho like angisenandaba yabo kwadlula yabona ukuthi ne angithandi lakho ukuzifaka ezintweni eziningi ugel ngamlanda sakhuluma nje kahle zange ngifike ngokulwa yabo ngafika nje sakhuluma kahle ugel wayehla nosisi wakhe acabanga ukuthi thina somshaya atshela uSmilo athi wena vele ntwana sewugqoke i-track suit nalamathulo ngiyazi vele senizongibhaka nizongishaya uyazi ngoba ntwana bengivaya naye vele bengicaba ngithi ntwana sengikhasti kanjani ntwana ngifike ngiyabaxoxela ntwana next day siyabalanda feli ayikhaneke ugela yehla nesisakhe ngathi makayazi ntwana ngiphumile kuwefela ngisenandaba uma Pricado ngamthatha
ndaba ngasibize article ngicela uyekelela ngidlalela khona ntwana Ntwana ngamtshela ukuthi nami ngashelwa njengawe ntombi ngashelwa njengawe nami ngaqoma ngoba ngangithandile phela sekho lapho yabo usiphumile lapho ntwana amaprikalo makamthathe she menza ngisenandaba like ngisena khona she ngangihethe ntwana ngambhalela iparagraph engakumaprikalo wangangiphendula freely mara ngathi yazi afelo ntwana makasiphumile lapho aliyazambukela izathu zabafeni njengoba bekhuluma ukuthi vele kwaqina sokuleyo bafethi kwase kwaphuma lama wiki but we still going on imbukele besatha ntana so guys so like lalilwelani bafethu lo Danko Isa shusikelo kana vele hleli lisilwa vele yabo mayeza kulo amtshela ukuthi mangazana yabo mina ngithi shwala ntana nami lazo okay isabeka ngazana ngihambe mina yabo nami angazi ngangenwe yini fele maka ngahamba ngaya ku Frenchman somnyama sahamba saya yabo ayifele sakhuluma noGuy yabo bekuyi fill up end yabo kusho yena bekanyuka athi uyolanda ngazi bekayolanda ijezi or bekayolanda inangazi eKaslaki fele sakhuluma ngitshela ukuthi hayi okay ntwana uyazi ukuthi ngibhizeleni la namusi ngoba vele nami ngangazi yabo ukuthi okay yabo ay okay oy ubizali shilala ntwana fele okay kusho mina noGuy textana ku Facebook yabo kanti uDanko Isa une account yakagama wabona akusa ntwana bengiclose no okay Isa lapho close naye ntwana yabo ngapha ngiclose nalo abangani okay Isa makangitshela ukuthi ntwana ngifuna ukushaya uthi ubuhle wenza nendoda yami mina ngicazi ntwana yena ntwana yabo fele mina ngiyamtshela ke ukuthi ntwana mina ngibhizi no shuso okay Isa mbize kibo ayena okay Isa ntwana ntwana singena ntwana uGel bekahamba akhuluma ngami komunye uGel abathumelisa ohlala eBhokhe ngimazi utshela ntwana yethu vele angikhuluma kabi athi yelo wangithathela indoda vat yabo ngimsheke ntwana lo mina bakumele ngiyolanda umntana eIHS primary school shuthi ke lo athi asibe siqala kuphi uCela siqale uDanko Isa lesingena lapha ya uDanko Isa uyamthola iphondo ethola yabo sitshela umngane wakhe yabona lo mngane simathele bawuthukule yandlu leya lo yathela asitshela ukuthi uIsa ubuye kuyokhipha iphondo shuthi Isa iphondo wayelikhiphelani wawuhambe njani phela phela usiseka ke makangena okay isabuze lo hlele ebhedeni nami ngibangela no ntwana yathi kwenzakalani so ukhona wayiqeda uchaya inyama umuntu wayihleli mina indaba yami nosomnyama vele yayingakabi like yabo yayingababi top shuthi ntwana phela hleli ntwana okay isabe ebebuza ntwana wabuza wathi ntwana wenzani nosomnyama lo athi siyajona khona into esiphushana okay mina nendoda yakho siyajona uyasheka wangisheke baba yo mama no wamtonsa bana uReji ntwana makangena wena sekafuna ukulwisana nami uthi kanti wena uyenza intombi yami uyabona ukuthi mina sengiyamshaya uthi mina ngibulala ikuku yakhe asho ubanyakhe asho okay Isa wayifuna ukuyibulala wayifuna uchaya inyama asazi sekafuna ukungishaya ntwana manje sasiphethe intokozo yabo uGel sekafuna ukungigwaza ngesikero shuthi mina isikalo ngasithatha ngasizani wasifihla ufonela abo omncane I think athi ntwana sekushubile ngicela nizolanda ubani bafuna ukulanda mina bazongishaya mina athi noma nganithengele ithi mina wayebadiza ngane esithi lobe abathengelani ngotshwala ntwana fele ngathi mina yazi la fele ngizobalinda ngoba yazi why base belokhe nomnyango mina ngangizofika ngibatshele kuba ukuthi hayi yazi ngicela iV1 nobani mina ningazingeni
salinda abafuna ukusivulela nabokela babuyi ayike umuntu wakhe wabuya ke uReggie wazosivulela igate sahamba ukukhamba kwethu Alias bafethu so that's how they escaped, but bafethu we still going on. So guys, lina kahle kahle lidume ngani li3 guys, what can you say guys ebantwini like uthi nalicavakala ngani like emphakathini? Ngicabakala ngokuthi ngiyajayava yabo. Ngiyajayava. Ngathi ngingasho ukuthi bayangithanda because like ngifriendly. Umuntu agrand man. Ngilaleyo vibe. So Ntwana, what can you say Ntwana? Fere mina Ntwana ne abantu abaningi abangazi yabo like like angazi nje yabo makafide bakhona abantu abanokungitexta ungabazi yabo kanti sohlangana endaweni mina lapho umuntu angimazi angilande yabo athi wena uwe lo yabo kusho ukuthi afere yini Ntwana makashe mina ngaziwa and akusomuntu olwayo guys no like guys sengiyasho nje ne ukuthi ngimshayo okay isa ne ukuthi wangifaka isandla mina lapha ngangayela ngokuyolwela usomnyama ngangiyela ukuyomuza ukuthi ukhala ngani ngoba abantu bakhuluma ngami ngizwa abantu bakhuluma ngami yabo ngithi yazi othi ngizwele kulomuntu lo okhuluma kuye yabo otherwise shembenge ngimshaye Ntwana abantu maka okay kwenzekile and wena Ntwana what can you say mfethu dume ngani Ntwana? Yo mina Ntwana ngidumanga mina Ntwana nje yabo Ntwana. So bafethu what can you say about indaba yamafilaphi? Is it still hot or mbiyaba? Amafilaphi bese kuchile kubhomile. Ntwana wasangitshela yaziwa ukuthi uma kuyifilaphi Ntwana ngisabe nokungena yabona gate ngwakugcwele so maka manje ngisabe nokungena like shame like no guys like ayisekho le ndaba yamafilaphi yabona manje ifocus igroup ngoba most ama host group phela ilonduzana ifilaphi yagcina and ile yenu yabo nayo zangidume that much nje ayazama kodwa yazama kuphi ngoba very low but lezo bafethu zasazambukile but we still going on. So bafethu uphu geri othanda ukulalezwa abafana specific yini uthanda uzwa abafana kakhulu yini uthandisende ipipi Ntwana yamasifika ne vele thina vele sibe abaphuma ngabambanga nanoma mbona ukuthi umuntu ne ayilo i-red flag Ntwana like ukuthi ufuna isende Ntwana uyafoster like uyafuna ukuthi okay yazini ukudliwa like uyafuna lesende so yena mayifika kuma session ufika ngekuku etoilet manje yabungabhala Ntwana yangabo yenza leyo intombazane isiphatha kahle wayenza masimba Ntwana ngoba phela like wena awukaze like sengasho nje ukuthi wonke umuntu wakudla wena okay not apparently wonke umuntu but then mostly wena sebeyakwazi abangumfana Ntwana mase uhamba lapha estradeni Ntwana abantu sebeyasho ukuthi alo ngidlulile cabanga Ntwana ufila kanjani Ntwana makafele ayo Ntwana isimba sakho Ntwana Alias mbukeli zabathi ngiyamakwapha but we still going on mbukeli. So bafethu what can you say uphu guy elimaziyo othanda udownload ipono ngeWi-Fi ye-church? Ntwana loyo samthola emastepsini Ntwana kukhona lapha bafaka Ntwana like ngathi uyasifuna so ngathi inqondo zakhe lapho Ntwana una 18 mari inqondo ngathi inqondo zomntana ona 7 years Seven for sure yelanga like I understand ngathi inqondo azikho like kusebenzi lapha understand nami makafike uye ke samthole emastepsini abukele phone Alias bafethu zazambukile but not least or finally what can you say about indaba eka mfethi yakho lo Jobe mfethi yaphelela va like kwava kanjani intanga vele Ntwana mina ne truly speaking because of virtual people ngani Ntwana phela asikaze saheva mina noJobe nayo leyo angayifakaza asikaze saheva yazi uJobe wayicomplainela ne
uJobe wayecomplainela ukuthi like mina naye sesina 7 months isijona mara ama meet up wethu bewawu 5 phela sina 7 months isijona mara sa meet up akawu 5 yabo so ngavela ngathi ne yena bengimthanda shemu uJobe awuJobe bengimthanda ne but then yo ngachinja negama guys ngaba uMajobe ngatrenda guys sishuthi sithembe mara fela sikho lapho so wena uthi saying owamtrendisayo ngesithombe lesiya ngoba ntwana okay no ne mara mina guys ninokumbona upload no girl ngibona siqalayo ntwana nawe fakaza ntwana mina ngase ngambona feli mina so mina nami ntana ngase ngambona ukuthi ngasho ngasho ne mara like asikho into it mara ngasho ukuthi okay nyana yabo mara mina noJobe sikaze saheva and into yasihlukanisa ukuthi mina ngangasekho interested yabo so ukuthi ngadlale ngogayi ngilokho engamphendula ama message ngavela ngamtshela ukuthi ayintana yazi let's cut this off mara fela manje sinokutextana yabo Alezombukeli sasa but we still going on so bafethu one by one what can you say crush yakho ntangamba umfuke intana ledlala lephele Siya nayo ntana kubuye ntana mbane yakho ngebiyo ntana mina ne ama crush wami maningi angiqamba man ntana crush yakho uthi ngitshente wena crush ungajoli nayo crush ihlezi crush yeah crush ihlezi crush tako maka feel crush yami ish Singapore yabo ningasho la ama celebrity nisho ama yeah very crush yami Sure ntanga yakho ntangamba yo ishi mina ntwana shemi crush am sportman Pedro ntwana ntwana ungathanda ukuthini ngoPedro ntwana ungathanda ukuthini ngoPedro ntanga ungathanda ukuthini ngoPedro ish ntwana yo ntwana ish you like ufuna uba la something naye ntanga libe oni yabo hayi angifuni ukuthi sijole ntwana oh just ube crush so yeah so wena ntwana what can you say ntwana like what's the word of the day ntanga ish ntwana ayidluli uzophinda word of the day intombazane mayiziphathe kahle yeah man that one vele on phathe kahle girl phela yazi mewugeli obvious uzobenele into leyo ukuthi uyasifila mara uzifile obvious ugeli yasifila nema intombazane kumele isifile kodwa zile kuwe ntwana obvious mewugeli Alezombukeli sasa but we still going on ntwana sewucabala icrush umbesishi ntwana ngiyayazi imbanta crush yami ntwana umfana kaStayela Alezombukeli benqala imtheko umfana kaStayela yabona leyo ne icrush yami and like ube yazi ukuthi ntwana and icrush awujoli na yeah awujoli na ihlezi ini crush Alezo bafethu say before sivala bafethu can you say about abagela abalijoyela kabi bafethu maybe abathi this favor loba yini what can you say ntanga ukukhuluma ngon Angel RSA uAngel RSA ntwana intwana yami ntwana ngiyamthanda naye uyazi ntwana mara intaka senzayo ntwana intaka ushuluma ngisakathi nginasibuba ntwana ngikhahlele yini amaphika leyo no yes mina baba ngitshela indaba ngiyashesha ukuyihambisa ntwana mina ngikho njalo boza ngitshele ntwana le yabona Angel RSA ne mina ne wangibonisa ne ntwana wangibonisa indlela ngingaze ngikhale ntwana uAngel RSA mina ngiyamthanda mina wangibonisa indlela ne guys wangibonisa ntwana megagayi lona uyagaya shemntana uba na uyachaza ukuthi manje ngenza so ntwana fere mina waba usisomdala kimi ne ababona ngamposta fere ngambhalela wangibhalela short paragraph yabo nami fere advice ntwana yena advice very good mara yabona manje ngiyazenzana vela ngeke ngimlahle kade into akanyenze yona woza ngiyele ntwana yazi kwayenzakala ngisana ndene sibuya errand mina fere ngangibuya okay so i2 sasibuya errand next day the next day then angisho sihambile mina ngihambe ngiye kithi lo abuye late ahlangana nobani nalo mangihlangana nabo ntwana uAngel RSA yazathini kithi athi ntwana asambe sekuphi sekuseshini kuba kid
uKeith Omagolide ne yeah loyo eyivela yabo mina ngimazi okay nami vela mara by that time bengamazi besiqala ukumbona masifika ntwana mina bengekho thina yazi batheni kithi bathe siya ku session siyobheka siyobheka la lapho uAngel RSA uhamba necousin yakhe bathi bani Chantel Chuni ne Fede sisuke sihambe siye Yuvel ntwana sinyandule sihambe ntwana yazi indlela mawusuke MTN ye ntwana Fede masihamba ntwana ne Fede masihamba ntwana sifike yabo sithole uKeith simmemeze lapha yini le park konje bathi yini siyo park yona le duzane ne Vodacom leyo nje leyo eParis masifika ntwana simthole uKeith sinyuke siye Yuvel yabo kanti thina mina nalo asazi abasitshela kanti i-cousin yaka Angel RSA ibhizi noKeith cabanga lapho masinyuka siyolanda umuntu ka-Angel RSA siyolanda umuntu waka Angel RSA lapho siba-2 ntwana yena loyo uyazazi naye yena loyo ntwana masifika ntwana ayibo sesimangele phela ukuthi ayibo ntwana manje sokumele sihambe siyabamela abacheckile ntwana cabanga like siyabamela ukuthi bayochecka siyabamela ntwana siranga separk 2 and sebeyasikapha siyabuyela siyendlini baba sikhapha kanjalo bajika bathatha isikhathi lapho sibamelile yabo bathatha isikhathi abaKeith mabahamba abogel basale bagijima basibalekela cabanga bathi sokulate lapho thina besibamele thina sithi hayi so size nabo so hamba vele ngesibashile bazogijima ngithi ngitshela lo ngithi yazi ntwana Angel RSA ngizombamba yona ngizombuza ikhazini yakhe masekangekho ngoba lento Angel RSA ayikho right phela asicabananga ntwana yazi lapho khona vele uzokumbheki ntwana special kimi ntokozo aliyezwambukeli bathi ziyathatha bafethi njengoba libona ukuthi ziyathatha bathi bakuthanda bafethi intokozo bafethi don't think ukuthi bakuzonda bafethi so bafethi we still going on mbukeli don't forget to subscribe bafethi yimo baptasties bafethi wabhothile speaking kwaphuma isilwane esilephera sathi mqinqinqi bafethi you might never know kusasa kuyabe kunguwe khona